iNkosi zinibusisa. Sizofakaza la ngezinto ezenziwa ubaba mkhulu. Ubaba mkhulu wawolunye uhlobo ey'nhlobeni ezazikhona emhlabeni ngaleso sikhathi. Wayekwazi ukubuyisa umphefumulo osungale kwethuna, awubuyisa ufake esidunjini umuntu abuye aphile. Sekuthi-ke ngesinye isikhathi ngapha emandini intombi esilotsholwe yakhehlwa, sekufanele manje iye emzini. Sesifikile isikhathi ukuthi iye emzini. Mase kufike leso sikhathi ukuthi iye emzini, isiye yagula ukube mhlambe bale kuhanjwe kusasa. Isigula kakhulu le ntombi, bese kulandwa abantu abazizinto. Ngoba yabonakala ukuthi iyaphela, bashunqise la endlini labantu abazizinto, bakhuthise babhemise. Hawu kulutho ukuthi intombazane, intombi le kube khona ukusinda. Yagula beyishunqisela, beyikhuthisa yaze yaphela. Thima esiphilile kwase kubonakala nanti ihlazo lizokwenzeka. Ngoba lokuthi balaphume kusasa emzini. Manje isekho indlela ukuthi aphume emzini usethule. Kwase kuhenqwa-ke ngale la khona umzimba wale ntombi. Abakhonyana bayeza njalo kusasa. Kwase kuhenqwa-ke ngale usihambile lo muntu ofala lo magodi emhlabeni. Kwasekuqhamuka ovelayo wathi yini indaba ubaba mkhulu wayesevuna izitha, ekade esevuna izitha. Kwase kuthunyelwa igijimi ngoba kwaqhamuka kuyenzeka abantu babe baningi babe yingunguluza, kodwa-ke akukho la kuba khona iy'ngunguluza lingabi khona iNazaretha. Laselisho-ke iNazaretha ake kuye ubaba mkhulu ngoba uyakwazi ukuthi izinto zenzeke. Kuyobiwa nasi isipho sesenzekela ekhaya. Kwase begijima-ke abantu beya khona evuna izitha. Uma befika evuna izitha, ubaba mkhulu akasekho, usehambile, useyiJudiya. Base bafica abantu babayalela ukuthi hayi ubaba mkhulu usephumile eJudiya. Zaqhubeka igijimi zaze zafika khona eJudiya, zamfica ubaba mkhulu. Zase zibika-ke lento evelele umuzi wakwangiba ukuthi umakoti bezoshada kusasa, manje akasekho emhlabeni. Wasethi uNyazi wemphefumulo sebemficile, beyibika le ndawo. Wasethi ngiyofika kusasa, ngizwile bavele batshela ukuthi ngiyofika kusasa. Base bephindele emuva beyobika-ke ukuthi uthe uzofika kusasa. Bahluleka bonke abasezweni, kwaze kwafunwa yena lo uNyazi wemphefumulo ubaba mkhulu, ngoba imphefumulo yonke ingeyakhe. Base bephindele emuva-ke lapha beyoyibika le ndaba. Ezulwini enguwewe idwa
Ngiyabonga abantwana kuwe. Wase ubaba omkhulu ngoba wayengabheki isono. Labantu babengasonti bengabona amaNazaretha. Kodwa wayengakhethi ibala lamuntu baba omkhulu. Kuba kwezinye inkonzo zazi ukuthi cha akayike bafundisi bakhe. Kodwa ngoba ile yayithi inkonzo eyabo bonke abantu. Abayifunayo abangayifuni kodwa yona iyabathanda. Waseke suka-ke ngakusasa kubaba omkhulu eya khona eMandini la kushona khona. Abaphunyana sebekhona la egcekeni. Ahamba ubaba omkhulu azogcina sefika-ke khona. Mayefika khona udlula kusike yambiwa. Mayidlula labantu abambayo ubaba omkhulu. Usubuza kubona laba abambayo uthi le ntombi le eyivile sabuyogana. Abantu baxakeka nje ukuthi le mnumzane ukhuluma kanjani mayekhuluma nje. Kanti ukhuluma kwaziyo umnyazi wabantu. Nalolele nje wakhe. Mayethanda uzovuka. Bese bemiyalela-ke ababekade bethunywe beyigijima beyomfuna ubaba omkhulu. Bethi hayi ukuleyandlu bese eya kuleyo ndlu. Ezothunyelwa abanye abantu ukuthi abayotshela laba bathu uma kancane ukumba. La ekhaya-ke into zakhona zonke mayimenyezwa zimenyezwa kathathu. Noma ngabe umuntu usehambile emhlabeni niyomlanda ngehlahla. Ngokomthetho wala ekhaya kuyenzeka lokuthi umemeze ukuthi sibanibani woza sikulandile. Uphinde umemeze woza sibanibani sikulandile. Namhlanje umemeza amagama. Bese kuloko kwesithathu mawuthi uyamemeza uphethe imbuzi. Isuke ingafuni ukulidla ihlamvu lokuqala, ingalidla okwesibili, lo kwesithathu iyalidla ihlamvu. Wasengena ubaba omkhulu la kwakhe khona le umzimba wale ntombazana noma intombi. Umehluko phakathi kwentombi nentombazane yini? Awukho. Oh. Ngiyikuze phela mawuthi intombi kunethi intombazana. Bona athi hayi sengikhuluma isiZulu. Kwasengeniswa kwaba omkhulu yakho khona lo mzibo wentombi asithi intombi. Ngoba iyogana intombazana angiboni kahle. Uyabona makuthiwa intombazane. Igama lithi intombi. To. Intombazane bani? Cha asithi intombi. Wasangena ubaba omkhulu la khona umzimba wale ntombi. Wathandaza baba omkhulu. Wasecela amagama ayo le ntombi esabukuyogana. Base bemnika waseyimemeza. Yathula. Waphindwa imemeza yathula. Waseyimemeza kwesithathu uyakhwehlela. Yathi mayikhwehlela waseyisumisa ekhala ngengalo. Waphuma naye eminyango. Bahalalisa abantu eminyango ufuna eminyango wathi lo umshado oqala engizowushadisa. Ubona umshado oqala oshadisa ubaba omkhulu. Amen. Inkosi busisini kuzwile.